Ngithanda ukubingelela umphakathi wase-KZN. Okhulumayo uBruce Mhlongo, i-founder ye-Njom Security. Nginesixwayiso nje esincane, angifuni ukukhuluma kakhulu namhlanje, futhi ngeke ngisakhuluma kakhulu. Sengizobuyela kule nto engangiyijwayele kudala ukuthi ngenze kakhulu kunokuba ngikhulume. Kodwa-ke ngithi angisifake lesixwayiso njengobhuti omdala, njengobaba kwezinye iy'nsizwa ney'ntombi ezikulo mkhakha lo esiwenzayo wakwa-security, including amaphoyisa, especially abantu abasebenza nangey'bhamu. Ngicela ukuthi sigade la ukuthi singagaxeliswa noma singayitholi sesilwa izimpi ezingaphandle komsebenzi lo esiwenzayo. Yes, i-most yethu bangena kwi-security ngoba bey'tshela ukuthi mhlambe iyo into engconywana noma enamathuba amaningi omsebenzi kunezinto ey'ningi mhlambe ezisihlulile ukuthi sikwazi ukuthi sizenze, noma singenazange sibe nama-resources or i-background ephilayo ukuthi singakwazi ukuthi sifunde izinto ey'cishe zibe ngconywana. Kanti akunjalo-ke, umsebenzi esiwenzayo njengamanje u-challenge kakhulu, and umsebenzi esiwenzayo ubucayi ngale ndlela, and umsebenzi esiwenzayo mumbi ngokuthi sigcina sesiyithola sesifitha kuma-agenda noma sesiseva ama-agenda abantu abathize thina singazi. Uzofika uqashwe emsebenzini, ungene, ufike unikwe leyo task oyinikwa yona, kanti awazi ngale ukuthi ubekelwe umgoga, abantu bafuna ukukusebenzisa, bekusebenzisela ezinye izinto. Ngike ngaqondana-ke nalezo zinto mina from i-past, but ngiyabonga-ke ukuthi ngoba experience yami angizange ngigaxele. Ngeyilanga ngathathwa enye insizwa la, yangisa e-Witbank emalahleni, kwangathi ngiyothola umsebenzi. Impela wawukhona umsebenzi, wawu-legit, wokuthi ngiyogada iy'ndawo ey'thize zama-clients aka-Eskom, ngoba umsebenzi wawungiphilisa nami ngangiyixakekele ngaleso sikhathi. Ngithi anginisherishere nje le information ukuze nizobona ukuthi izinto zijule kangakanani. Ngithe uma sengifika ngale, kanti base babesale i-foundation nje yokuthi ngenze lowo msebenzi, engathi ngenza umsebenzi wokuzogada, kanti i-aim ngangizosetshenziswa ukuthi ngizobulala abantu abathize lapha noma umuntu othize okwakade kuyisigwili, sadivosa nomfazi, kwasho ukuthi ikhampani oyibhalisa ngomfazi. Ngikhuluma ngento eyemayini mina eyinama-millions, okwakunekhampani eyayibizwa ngokuthi AAT Coal, eyayithinta nabelungu abathize baka-Van der Berg. Mina ngilethwa ukuzolwa lezo zimpi nokuzo-eliminate labo bantu kuleyo nto enkulu, ngingazi mina, ngiyitshela ukuthi ngizobe i-bodyguard noma ngizogada ama-site aka-Eskom. Ngithi anginisherishele leyo nto kwizinto engiyi-experiencile. Uma sengikhona ngaphakathi, siyashintsha into, sekuyavela ukuthi kahle kahle into ebengiyizele la ukuthi kuzobulawa lo muntu lo kuyena wayewu-mastermind wokuthi noma i-brain behind i-project eyayiqalile yekhampani okuthiwa u-AH Coal. Ngisho ungayigugulisha uzoyithola. Sebeyamdlela-ke lo muntu wakaMusa, isibongo sakhe uRonnie Musa, uyongixolela uma ikhona ngoba ngizoyiveza le nto. Sekufanele abulawe lowo muntu. Isishintshile i-game yonke. Mina sengihlale iy'nyanga la ngiy'tshela ukuthi ngizokwenza lo msebenzi, sengithenjiswa ama-millions la, kanti sekuzoshaya umuntu okuyena wayeqale umsebenzi wakhe. Bagcina bemdlela lo msebenzi wakhe behlangene nabanye abantu. Ekugcineni kwadingeka ukuthi ngi-involve amaphoyisa akwi-intelligence, ngi-involve nama-hawks akhona lapha kuleya area. Ekugcineni kwenziwa i-sting operation, kwangathi umuntu usebulewe, yastagwa yonke into, kwangathi i-operation yenzekile, kwa-celebrate-wa-ke, bejabula ukuthi umuntu sebembulele, baze bakhokha ngisho imali, bazi ukuthi usebule umuntu kanti akabulawanga. Kwadinga ukuthi ekugcineni ngifike emlindelweni wakhe lo muntu ekhaya, sengihamba nephoyisa, sesizoveza ukuthi kwadingeka ukuthi sikhande ukuthi lo muntu ufile ukuze save impilo yakhe. Kodwa kwenzeka-ke emva kwalokho-ke, lowo muntu, ngoba phela imali ihlezi ihamba phambili, wagcina imxolelile lowo mfazi wakhe omdala noma labo bantu babe behind the whole thing, benza ama-deals ama-millions. Angisho ukuthi ngangibhekile kube khona abazonginika kona, ngitholanga lutho vese futhi akunendaba, kodwa ngayisave impilo. Ngizama ukunika le background ukuze nizo-understand abafowethu enikwi-security ukuthi nizongena ey'ntweni engathi nigada abantu, kanti nizolwa izimpi zabo ey'thize eningazazi ukuthi zijule kangakanani. Ngisakhuluma ngaleyo nto, kunomfowethu osanda kufa la wase-Eastern Cape okade egadwa abafowethu bakhona la e-KZN. Ababili babo engibaziyo, iy'nsizwa zafaka ngisho ama-CV kumina. Kwaba buhlungu uma sebebulawa la bantu, bebulawa amaphoyisa, ngoba beyigade lo muntu ababemgadile kwakuyisiqhwaga. Futhi nginesho ukuthi uyena owayefaka umoya ukuthi abalwe namaphoyisa labo bantu. Bagcine befile labo bafowethu besuka la e-KZN, and ama-companies amaningi akade ecela lo mjitha lo ongale owafa ukuthi akazogadwa yiwona. Ama-companies amaningi, especially abantu abamnyama, ba-refuse because i-background check yakhe bayenzile, babona ukuthi akusiyena umuntu okufit ukuthi angagadwa iy'nsizwa. Kwagcina kuyikhampani-ke ethize-ke yomfowethu waseNdiya, yagcina-ke ihambile yayogada laphaya, kwagcina kufe-ke iy'nsizwa zakithi. Nginika le experience noma le information ngoba ngenzela ukuthi bafowethu, ngicela ukuthi noma ngekuthiwa ulambe kangakanani, ube careful ngomsebenzi otaskwa kuwona, ngoba wena uzofika uyibuke nje lento ngeso lenyama, kanti awazi ngale behind closed doors uzosetshenziswa wena. Ngelinye ilanga kuyoveze kubulawe wena, kanti kutarget i-principal yakho, bese kuthiwa uwena obulele lo principal bukade uthunyiwe. So we need to be careful bafowethu. Ngithi anginidodise ngoba sengumkantshubovu kulo msebenzi engiwenzayo, ukuthi bafowethu, qaphelani abantu enisebenza kubona abenza izinto ezi-wrong, nigcine seni-captured nani, sebenisebenzisa. Nami omunye ubaba wangisebenzisa kanjalo wasewilo, wagcine sengisebenzisa ukuthi ngenze ezinye izinto ezaze zi-wrong kodwa zazi-right ngaleso sikhathi, kanti unama-plans anawo ngami. So ngicela niqapheleni. Kunensizwa esanda kufa futhi ekade ihlupha ema-restaurant nasemaklabhini eGoli. Leyo nsizwa ibisimakhiwe ukuthi ekugcineni bese, ngoba iyazi iyakhathaza, inane-contact namaphoyisa ukuthi ayiboshwa yona, inaney'gore ey'thembile ey'phuma la e-KZN. Ezinye zazo lezo nsizwa eziwu-two zayigada leyo nsizwa, ngike nga-operate nazo 3 months ago eStanger. Ngabakhuza, amadoda, ningaphindeli futhi laphaya ngoba leya nto sesiyayazi. Iy'nsizwa zami ezinye zike zasebenza komunye zazimgada wakhona ngale Pretoria, originally from KZN, naye ebesazi ukuthi into zemayini, kanti ama-deals abo awahambi kahle. Omunye wabantu akade belwa nale ndoda lefile, there's an incident la abagcine bedubulene khona, bedubulene negenge yami. Kwakuwumsebenzi omuhle wokukhokha kahle, kodwa sithe uma sesenza kahle investigation, kwadinga ukuthi ngiyi-withdraw iy'nsiza zami ngoba sesibona ukuthi lo muntu usebenza umsebenzi ongaqondile. Yebo, wayekhokha kahle, into yakhe eyigqokise kahle, icamouflage kahle engathi into zaka-mining, kanti kunama-deals adeep angale. So ngithi bafowethu, qaphelani, ningasetshenziswa abantu abaney'nhloso zabo. Nina nize niqondile engathi nize kumsebenzi oqondile, kanti baney'nhloso zabo zobumnyama, bazodeceive nina. And uPSIRA ngeke akuvumele lokho. UPSIRA fanele enze ama-investigations ngama security companies asesebenza eziyinkabi, inqwaba yawo. Bese ngifaka nesixwayiso nasemaphoyiseni: you must be careful bafowethu, operators nani, ningangeni kwi-agenda yabantu abathize eningayazi. Yes, kuba mnandi uma sizothola i-information ngegangi eseyihluphe kakhulu, esaziyo vese ukuthi izolo ezodubula, kodwa sibe careful ukuthi singanikwa i-information ngabantu esekufanele beyo-eliminate ngoba sebesetshenziswe iy'nkokhelo ey'thize or iy'qhwaga ey'thize, osomabhizinisi abathize. Mase beqedile ngabo, ngoba bayazi sebebangcolisile, bese besebenzisa amaphoyisa. Amaphoyisa azofika vese azi ukuthi azobhekana nabantu abanje, balwe ngempela, bese beyabashaya. Yingakho i-approach yami isikhathi esiningi ngikwazi ukuthi ngiyibambe igebengu, ngiyiculise, emva kwalokho sesingabalanda ama-ISPAP. Bekithi ngifake leso sixwayiso bafowethu, kumhla ka-10 March, ku-Monday ekuseni, ukuthi thina esiphathe ibhamu, thina sama-operators esenza umsebenzi wakwa-security, asibe careful ukuthi singayitholi sesigaxela sesilwa izimpi esingazazi. Uyofa ungazi, ungalindele ukuthi kuzoshaya wena, kuzoqedwa wena. Uzolwa izimpi ongazazi, ulwise ulwela abantu okuyibona abazokuyuza bona bekuholela kahle, kanti banenye i-agenda e-outside scope sethu somsebenzi we-security. Thula.